ithi incwadi yamaRoma ngokubele bukaba ukuthi nenze njani ukuze ibe yithempeli onjani futhi kubani bese nenze njani kube ngukhonza kwenu ngokuqonda ningenzi njani ningalingisi leli lizwe ngama magama muhle umuntu ophuma lapha eThekwini egqoke noma kanjani athi meme nawe uthi usindisiwe nawe futhi usindisiwe akho mehluko isho ukuthi awukhoza uqondi la noma ngafunda mzalwana abe nani honors hambe ufunda iBhayibheli mase simi la efake ishethi eshumayela inkonzo yakhe hayi le ngiyazi kade ngiveze into ngithi masuku mina ngeke ngibhukude noma umfundisi ebishi so xabana nobela ngoba afuni ngisonele ngokusondela ngoba khona ngoba into ngisho mina ngoba ngiyilida I have to lead by example kufanele ngabe abantu abangibukayo bangikholwe entweni esingakanani ufuna ngilide by example bangikholwe entweni encane ngithi masuku noma ungafika kwami ngihleze sitting ngeke ungifite ngifake ngigqokile ngivese isisu kwami ke kachiliza nginezathu lapha ekhaya njengoba ngishenje ngilusile kuzongena izingane zami zikuthule ekhaya ziyafuna lempakama yesisu la ngishiya maye ngibuka ingane manje ithi iyangena manje ngizogijima ngiyobamba iskiphe ekamereni bengagqwanga ngale eqaleni kusho ukuthi ngiyazi ngiyenza angikashiwe mina njengoba ngikashiwe nje uJesu asihlukani uhlala kimi nami kuye akazi sihlukana nalelo la inkonzo ngihlonipha ngeke ungibone nje ngiphuma kwami egcekeni ngithi ngifaka isikhindi ngiyomuma imbali never ngumuntu osebenzayo mina ngihamba noNkulunkulu mina ngisho kusonta ngihamba noNkulunkulu so uNkulunkulu nami asihlukani akufuneka uthabisa kuya ngibone abone umzimba wami ucabanga uthabisa saba ngisho ungena nami etoilet nje lapha nje asasithi siyochitha amanzi nje uthabisa uvela emnyango baba ngoba uyazi njengoba uyasaba ukusondela kumina ngoba I'm a man from God. Amen. So kunemfihlakalo kimi kunezinto ezingafanele izingane zizibone la kumina. Yabona? Amen. Ngisekhaya isikhathi sokuthandaza ngithandaza abathandazi nami. Angifuni basibangijwayele. Thandaza nobaba ubabishop siyothandaza zonke umthandazo ka7. Angifuni umthandazo ka7. Hambani uthandaza ngisijwayela. Ngiyothandaza ngedwa. Amen. Fundi sijwayela. Funa bangazi mangihlala sitting room laba bazi kahle mastage lapha stage shele ngithulele nje ngithe ngoba ngihlale kwakhona ngeveneke kuyenzeka. Mina ngihlala nengane. Bengahlala ngathi nje. Zonke sesema kamereni. Phela behlala nami. Dad. Hayi mangahlala lo uze kuphela i-hour. Uyezwa nayo nje wasitshela nje manje ngoba bayangizwa. Mangise ukuphiliza. Bese uthi hayi baba. Makwashintsha nje. Washintsha umoya la. Ubona ngayo. Noma engathandi ke kamera uyaphoka. Sithele ngisale ngedwa. Ngibotha wengane zami azosolo ukuyosha othi ngihamba. Sengiswile namhlanje imfihlakalo manje igcwelile. Ngwenza ngaleyo nto. Hey. Nkosi Jesu. Kusakuhle kodwa. Hallelujah. Yesibu. Angithi ngiyakoduka manje. Ngihamba manje bafowethu. Ngiyezwa. Amen. Ndothi ngifike ekhaya ngesikashana. Vela ngiyajama manje. Ekseni ngithi ngiyogcoba kwelibala kusasa. Sawusha khona futhi. Ngoba angimgcobi nje umuntu obhedayo. Ngimbazuka. Ngigcoba. Uyazi ukuthi manje ukugcoba. Uyazi manje ukugcoba umuntu ukuthi kufanele ube njani. Kufanele ngifunde iBhayibheli. Ukuthi umuntu ogcotshwayo honje. Vela bona sasuma ukuthi. Manje basixoxa nomlamo nje ekhaya.
singezwana nomngamo kusho ukuthi ngeke ngixoxe ngivele ngiqale lapho ukuthi ubudlelwane nonkosikazi yakhe right yebo ngahlala naye kanje yabona ke eyibona athi ngeke asithele ngoba akeke ngithi uzowuphatha kanjani umbuzi kaNkulunkulu usahluloko wakho hayi kodwa kuzoba nzima kusathini kuzoba lokugcoba abantu kusasa ekuseni ngiyavuka manje kuseni lokugcoba abantu mangiqeda futhi abezo angilali bafowethu ngiyadrive ngibheke eOxstad ngothi ngizosuka la ngithi ngigcoba abantu ngiqedela ngishole eOxstad ngiyoshumayela ngoba ngibuye ekuseni ngesonto mangibuya ngesonto ngibheke eMaritzburg unozi nawo ngimtshela nje ingane yami ayimazwisi ayimazwisi ubaba ayimazwisi yajabula mina mase ngishubana ngibe ngidlala ingane yami yahlala ingangazi wathi if kusasa ngivele inkosi ngibiza ingane mthi ubaba mhlalanga naye ngathi futhi ngilikhuluma ngeqiniso ngiyabuya inkosi iyangilahla ethamba ngimenze okubi wathi ngithi khuluma epulpit lapha etendeni wakhuluma ukuthanda kwakho suka lami wasaba amadoda ephambi kwakho wawahlonipha ngamagama wasaba omama befundisi wasaba ibandla suka la menze ukuba ngikwazi awucaba ngeke mangisuka ngibhekephi Yeah. ngenxa yokuthi ngisaba ukubisa igama lenje Hey. bafowethu ngenza kwethu bengicela mfana wami ngicela kanje ake sibe neqiniso sibe neqiniso lese ngiyabona ngiyacela uma khona umuntu ongezwani naye oxabene naye Amen. ngiyazi ukuthi uzothi hayi ngizakophendula uma sengiphuma isitha sokuhlasela ungabusaphendula bengicela mina before mama ukuthi buyisana nalomuntu Amen. ngoba ngeke ushumayele mawumshumayele Yeah. uzothi shumayela mina bafethu ngahlala nomuntu singezwani